Ade ngibuke enye ivideo la kugxekwa le ndaba le yalaba abakhwenyana abathi mabekade beyolobola bese uma ngabe seyiphelile ingxoxo zelobolo ngoba njalo isiZulu enye into wengane zakwethu isiZulu awuthi ngikhombe futhi nina enibuye nibhede isiZulu ingxoxo zamalobolo ayikho into enjalo ezulwini ilobola linabo ubuningi ilobolo nje limile noma ungalikhipha eziwu100 inkomo noma ungakhipha eingakanani okusalayo yilobolo alikaze nje libe amalobolo ingxoxo zamalobolo cha zingxoxo zelobolo sikho ke lapha mangabe seyiphilile kunabakhwenyana uyawuthola ukuthi ke bafikile ke nabo nangi lapha ngaphandle emotweni yakhe useza kumlobokazi ke esembethe ke ihiya leli lapha emahlombe emlethela ukudla ngetray emotweni so ke ngiyayibuka ke lensizwe esiqinile emkatshubomvu ngikhuluma ngomuntu omdala ke mangisho njalo ekhuluma ke hlaba nje le ndaba le ngiyamuzwa mina nginankinga futhi ngoba ngiyayizwa lento ayishoyo iphuzu lakhe limqoka lela lishoyo kuthi akwenziwa ngoba vele umkhwenyana usengenalo ilungelo lokuzodla ekhwini kodwa into engiyibukayo sengithi ngoba phela ikhathi sezaba nje siphila kuzo manje yebo sisabambelele kudala akunankinga kodwa futhi ngibuze ngihleli nabo ngithi mina maninike kwenzekani kumuntu osuke edlile ekhweni lakhe mangabe khona ekade kulotsholwa wayeselethela ukudla ngetray elethelwa umlobokazi wakhe khona nokwenzekayo but hayi cha kwenzeki lutho ukuthi ngoba nje akuvumelekile ukuthi nakho ke akwenzeki lutho so abantu bethanda ukuzenzela into ingenamphumela emibi lokuthiwa pheceleza ama-consequences ngesizulu saphesheya ayikho phela inkinga bakithi ngeke ke bese kufanele manje sesihlaba ke lezo zinto ukuthi hayi abadala babethe nabo abadala babebona ukuthize base besho lokho uyabo so manje abantu bebona ukuthi leyo nto ayinankinga kulungile phela singabagxeki abakwenza abakuthandayo abangakuthandi bangakwenzi yayibo lonto leyo so ayikho inkinga lapho bakwethu ngoba bayathanda ukwenza vela kunamphumela emibi so makungenamphumela emibi kunani pho kwaba kwezama bethanda ukwenza so ngimane nje ngithi angiphawule nami ngale ndaba ngoba ngumuntu mina isiZulu osithandayo nosiphilayo futhi ngoba ngiwasemakhaya cha ngiyena waseThekwini ngokwaNongoma hayi ukuthi ngingwakwaNongoma ngazalelwa kwaNongoma ngingwakhona angisiyena waseThekwini so ngiyayithanda izinto zesintu nokuyinaka nje kodwa manje into ingenamphumela emibi futhi ingakhombisi ukugcoba inhlonipho angiyiboni inkinga lapho ngoba vele usuke edlale ngaphandle usuke ngekho emagcikeni asekhweni lakhe pho kunani hawu bakithi ngebuta kunankinga nje kunalutho bakwethu kunani pho mayithanda bakithi mfana siphila kwezinye ikhathi manje abantu izinto sebayithatha kalula so mabeyithatha kalula zingenamphumela emibi akunalutho lokho bakwethu asibayekeni bahamba ohle khweni vele kaziningi zongabhekanga yena lo sokade ezolotsholwa ngaleyo la sokungabhekanga yena lo kade lotsholwa kuzoke kupheke odadewabo noma anti bakhe noma ubani isikhathi esiningi sokungabhekanga yena manje ngeke bethu uye kwithuba lokuzozwa isandla so sibali bakho isandla sasekhweni lakho uyeke ngobona ukuthi lobola akenzeki ukuthi kahleni bakithi hayibo hambe uyodlela ukudla kosibalo wena mangabe ufuna ukudla uzisandla nje sasekhweni ukuthi mhlawumbe uzopheka umkhwekazi wakho nje ngeke uzewazi uze ukuthi umkhwekazi ushaka kanjani ibhodi bese ke umntana wakhe ke ekulethela ke sezoguqa esethe awusuka hayi lobolani madoda mani hey kunabantu abangawazi lowo muzwa bangazi nje balobola empilweni yakhe igwala uyesaba kuyicommittee igwala nje esaba nje kuyicommittee ayingeke lento okugana lento okugana lento kulobola ingeke mfethu hey ubugwala msuba igwala uyindoda wasabi inselelo zokuphila ngoba ama challenges empilo ukulobola nokugana musu kuba igwala hamba yolobola ingane yabantu nawe kube khona la uhlonishwa khona mawufuna isithembu lobole kabili thatha amakhosikazi kunani msuba igwala nawe yiba nomzi la uhlonishwa khona nawe la uhlonipha khona ongafiki ngamahlombe ufika ufaka ibhantshi manje abafowethu bayakusaba lokho kumagwala umuntu abe boyfriend ena 50
uyi-boyfriend kanjani una 40 years i-boyfriend ena 40 sanuganga nini hawu ngeke kulungile phela ungaba i-boyfriend una 40 kodwa kube khona uhlonishwa khona ngoba phela abanye ukuqonywa kuyeke kwabanye akuyeke ukuqonywa so akusho ukuthi ungabusaba i-boyfriend una 40 asingene lapho isinqumo sakho leso kodwa yiba nekhwe ube nemzi la uhlonishwa khona nawe noma nemizi la uhlonishwa khona uma ugana isithembu suba igwala msuba igwala musa ukuba ligwala hawu hleke sempandle engaka sabe kuyolobola hey lento yokugana ayingeke hey hayi ngeke lo muntu mangabe sefeba hey mayisefe hayi suka man hawu kwathi wabonke abantu bafeba yini ngoba bafebi bonke abantu khona abafebayo khona bangafebi hamba ugana wena mayifebile uzomyeka ufuna omunye finish qhubeka nempilo hayi soka yokugwala man hawu nganitshela yezwa bye